Bangani bami baseGoli, kuneshow entsha ezovulwa kuthiwa i-blind date. Kule blind date kuzodingeka amantombazane awu-5 namajida awu-5 noma kube khona aba-extra phakathi kwabo. Yazi why bezoba be-extra? Intombazane kumele inikezwe opportunity yokukhetha noma kumele inikezwe opportunity yokuthi umfana kumele anikezwe opportunity yokuthi akhethe intombazaneni evalwa amehlo, then ayiselekthele yena, ebese baya elento le kwi-backroom la bazobe bewu-2 khona bekhuluma inkulumo. Bangabe ihlangana ebese kuba ukuhlangana kwabo ukuthandana. Lalela ukuthi kumele ube kuphi. Kumele ube around iJohannesburg. If kuthi use-KZN maybe singabona ukuthi bahlangana nini abawu-5 amajita bahlangana namantombazane awu-5 ebese siyayiqala ishow yethu. Niyazi ukuthi kune-YouTube channel ngane zakwethu iGuluva TV, kukhona futhi iGuluva TV News. Wena uzo uyixhumanisa nazo zonke lezi zinto noma uyi-associate nazo zonke lezi zinto kule show ezovulwa. Enza sure ukuthi uyangi-DM noma uthinta ama-details ami laphana azokwenza ukuthi egcine kufaka ku-WhatsApp noma azokwenza ukuthi egcine kufaka ku-Facebook i-DM yami noma kuyona i-DM yami ekuyona la ku-TikTok. Ku-YouTube kulula, uzobhala la kwi-comment section ukuthi u-interested ngaleyo show ukuphi nendawo. Uma useGoli kulula kakhulu, balula, kungase kusheshe kuhlangana abaseGoli ngane zakwethu. Umdlalo nje kumnandi njengemidlalo yonke esijwayele ukuyenza. Siyabonga.